I think le video is long overdue, kumele ngabe kade ngayenza ngoba kade ngayibona ingqondo yenu, kade ngayibona ingqondo yenu. Ngizocela isicelo la, ngane zakwethu. Ngicela ukuthi wonke umuntu owayengithanda, njoba ningifollowa nje nizinkulungwane ngeyinkulungwane la ephejini lami, ngicela ukuthi wonke umuntu owayengifollowa noma owangifollowayo engithandela nje ukuthi ungibona ngihlupheka. Ngiyakhumbula kwake kwatrenda lana, ngenze ivideo by mistake, kwavela umkhukhu ebengihlala kuwo. Nawutrendisa ke umkhukhu, watrenda wagcwala yonke indawo, kwathiwa ngihlala emkhukhwini. Awu, kanti uhlala emkhukhwini? Awu, kanti uhlala emkhukhwini? Bengijwayele ukwenza amavidiyo la ngigqoke i-uniform ne-bulletproof ye-security, bengiyinhlekisa, wonke umuntu engihleka, "Hawu Mantshingelane, uyozufu Mantshingeyane, uyozufu li security." Ningithuka ngomsebenzi engibeka ngawo isinkwe etafuleni, ukuba yi-security. Ningibiza ngawo wonke amagama enithuka ngawo ama-security, omantshingelane, omagqanyili, yonke leyo nto leyo. Ngiyakhumbula nje abanye bekhuluma ukuthi mina ngidla uphuthu nethoshi emsebenzini, ngidla uphuthu nethoshi, kuhlekiswa ngomsebenzi ebengiphila ngawo. Ngicela ukuthi ke, ngane zakwethu, bonke abantu abangifollowa ngoba bethanda inhlupheko kimi, ngicela ukuthi ninga ningi-unfollowe kusukela namhlanje. Ngicela nje ukubona ama-followers ehla, cela ukubona ama-followers ehla la kwi-account yami. Ngicela nje ukubona ama-followers eshona phansi. Ngiyanicela, ngane zakwethu, wonke umuntu owangifollowela ukuthi uthanda nje ukuloda engibona ngili security, ngumantshingelane, njengoba benisho ningibiza ngomantshingelane, umuntu obengithanda ngoba naku ngihlala emkhukhwini, owangifollowela nje ukuthi ujabulela ukungibona nje ngibhuqabhuqwa indlala, ngihlala emkhukhwini, ngili security, ngingenalutho, ngicela ukuthi lolo hlobo labantu, ngoba vele ngeke lisawajabulela amavidiyo wami, ngeke nje nisawajabulela amavidiyo wami, ngoba vele impilo yami iyashintsha njengamanje. Impilo yami iyashintsha, ngibhizi nayo, impilo yami iyashintsha, so ayisekho vele nina into esazonijabulisa kimi, ngoba benijabuliswa indlala yami, nijabuliswa ukuhlupheka kimi, nijabuliswa ukungabi nalutho. So ngicela ukuthi bakwethu, ukubona izinamba zehla la kwi-account yami, ngicela nje ningihambele, ngicela ningi-unfollowe nonke nje nonke. Uma engabe nu-200,000, ngicela nihambe nonke, ngisale nabantu abawu-30,000. Uma ngabe nu-230, nina beningilandela ngoba nithanda inhlupheko kimi, ebenijabuliswa nje ukuthi ngiyahlupheka, ningithanda ngoba ngihlupheka, futhi ningithanda ngoba ngithuka indlunkulu nesilo, nina nje beningithandela ukuthi ngithuka isilo, nithanda ukuthi ngiyahlupheka, ngicela ukuthi nihambe nje nonke, ngicela ukuthi nihambe nonke. Ongcono ngingasali namuntu, ngisale nje kuwu-zero following, ebese ngiqala phansi, ngoba vele impilo yami iqala phansi njengamanje. Ngicela nje ukuthi, ngoba vele impilo yami iqala phansi, iyashintsha nje, iqala phansi, ngicela ukuthi ngiqale phansi futhi nama followers, ngifollowe abantu abathanda iqiniso kimi. Wonke umuntu othanda ipoverty kimi, othanda inhlupheko kimi, ngicela nje angifusekele la ekhaya, cela nje angifusekele la ekhaya. Uyabona, mina phela ngiyena unontanda kubukwa. Mina ngijabulela ukufollowa, mina angijabuleli mina i-following, angisiyena nontanda kubukwa mina. Uyabona, mina akaze mina ungibone mina ngikhalela ama followers mina la ko TikTok, ngikhankasa ngifolloweni, ngiyabonga seningifollowile. Awukaze ungibone ngenza leyo nto leyo. Mina ngiyena nontanda kubukwa. Konke okubona kule account kuzizele. Konke okubona kule account kuzizele ngoba kwazi kona ukuthi kubonani. Uyabona? So angifuni ke kube ngathi mina nibizwe yimi ukuthi ngifolloweni bese ningithuka lana, ningcolise amagama abantu abangone lutho, abanganenze lutho, ngenxa nje yomona wokungibona impilo yami ishintsha, ubona engathi manje engathi impilo yami seyingconywana, ebese nimention amagama abantu niwangcolise. Mina i-account yami nje, mina nje igama lami li attract abantu abakhulu kabi kuma societies. Mina igama lami li attract amakhosi, li attract ama politician leaders, li attract abantu abakhulu kabi igama lami. Okusho ukuthi bonke labo bantu basazongcoliswa umona wenu, migodoyi ejabulela inhlupheko kimi. Lo mona wenu wokuthi niloni chapha igama lenkosi ngenhlamba lana, nichapha ngenhlamba inkosi inganenze lutho, inganenze lutho, ngoba nizitha zokungibona ngiphumelela. Anikaze ningibone ngipost inkosi ingithengela anything, anikaze ningibone, anikaze ningibone ngiposta inkosi ingithengela anything. Aninabo ubufakazi bokuthi khona into inkosi eyake yangenzela kona. Aninaso isidingo sokuthi ningcolise igama lenkosi ngingakaze mina ngilimenshine igama layo on the bad way, ngingakaze mina nginivezele ukuthi nansi inkosi ingenzela ukuthi. Angikaze ngiyenze into enjengaleyo, kodwa nina nikwazi ukuthi ngomona wenu, ngomona wenu, ngokukhovane wenu, ngokugolwana wenu, nizongimonazela ngibe ngiphuma enhluphekeni enzima kangaka, ngane zakwethu. Kodwa ngane zakwethu, yini lento eningizwisa yona? Ngiphuma enhluphekeni enzima mina. Mina ngimazi uma ongizalayo, angimazi uma ongizalayo. Njoba kwama holiday kaDecember nje, wonke umuntu uhambile uyobona uma wakhe, uyojabulisa umzali. Mina anginayo umzali, mina anginayo umzali. Mina kusukela ngimncane angisazi isandla sikama. Njengoba ungibona ngingaka nje, maye ngaqhamuka mina uma angeke ngize ngimkhombe ngoba angimazi, angikaze ngimbone. Ngangiseyingane uma engishiya, ngangisakhasa, ngangisagaqa ngamadolo, ngangisaphathwa mina uma. Angimazi uma mina, angimazi uma mina. Mina mangikhula ngizwe kuthiwa ubaba wayehlukumeza uma, ehleze emshaya, kuthi uma njalo wayevuka ekuseni ayoneka iphilo ayeqamela kulo, ngoba lalivuka ekuseni liyimanzi zinyembezi, ehlukunyezwa ubaba. Ingakho wazi wathatha isinqumo sokungilahla, angilahle kubaba, ubaba engingayazi anda yakhe seloku ngazalwa. Ushone ngo2011 ubaba. Angazi ngisho ianda yakhe seloku nje ubaba. Uma ngishiya nobaba, ubaba akaze angithengele ngisho i-underwear. Angikhulumi nasengimdala, ngikhuluma ngimncane, ngiyongena esikoleni kwa-first year. Ngikhuluma ngimncane mina. Makhulunywa ngeuniform yesikole kuthiwa ngayithengela ubaba, ngikhumbula kanye empilweni yami kayi-1 ubaba engithengela isikhindi neshethi kuphela, akho vest lapho, akho under, akho sokisi, akho sicathulo. Kwakuyisikhindi esasibhala uPep neshethi engangiyofunda ngako, engangiyongena ngako esikoleni laphayana esibukeyane eMadundube. Ileyo nto kuphela empilweni yami engake ngayibona mina ekuthiwa ngiyithenge lo baba ngiyongena esikoleni. Angazi lutho mina kababa. Mina ngiphuma enhluphekeni enzima kabi. Mina bengiye ngihlale ekhaya ngingaphakela ukudla, kuphele iviki, isonto liphele ngingakwazi mina ukudla. Ngangize ngincamela ukuthi mase kulelwe ekhishini, kwakukhiywa ekhaya, ekhishini kwakukhiywa, kodwa ngangikwazi ukuthi makulelwe ngincamela ukuthi ngihambe ngigqekeze ekhishini, ngiyokha intshela, isikhokho, ngiyosikhipha emanzini, ngoba ekhaya mina mangingaphakelwa amabhodwe ayelala enamanzi. Kwakuphakwa konke ukudla ebese amabhodwe kuthelwa amanzi.